Sanibonani, welcome back to enye video ngiyabonga kakhulu for tuning in at Umnkosi Nophilile. Thank you very much for your love and support. Please kindly subscribe, like video, share the video as well. So guys, we are still reviewing Uthando Nesithembu season 8 siku episode 12. Sisakhuluma ke ngokwenzakele laphana ke there's a time where umamkhulu decided to call a meeting, wabizi meeting again nomama uMayeni. Remember ke last time sasikhulume ngokuthi wabizi meeting ngenkathi besuke esibhedlela umamkhulu kwafika uMakhumalo kwafika ke uMangwabe wangafika uMayeni ilaba bathi bemfonela khona ebuza umamkhulu ukuthi ngikhuluma nobani kwangathi nje akasena number zamuntu uMayeni njengoba ke sazi ukuthi usase kubo and ngathi indawo zakamseleke eziningi uyiqhelanisa nazo nje ngiyibuza ukuthi Mayeni guys udlala yipi like I feel like this season she's just playing hard to get akancengi futhi akanandaba makwenzula uthi vela athi yenzani iqhubeka nenze into ekanjalo vela ngayingena so akazange abe khona ke kule meeting yabanjwa uMangwabe noMakhumalo benomamkhulu lawo mamkhulu ayebatshela khona ukuthi ayingicabanga ukuthi ke si contributeile ekuguleni kababakhe sisonke besiza nje namacebo nabedla amathambo engqondo nje ukuthi manje where to and what to do, you know what I mean, ngoba ke sebengenelwe ke umkhuhlane ekhaya into enjalo bafowethu. So umamkhulu on this particular part I see her going to meet ke uMayeni athi ubone kungcono ukuthi ahlangane naye ezom-update ke ukuthi bekukhulunywa ngani kule meeting ke bafowethu bayakhuluma ke wabuMsamseleku nokugula kwakhe yasho ukuthi hayi bengicabanga ke ukuthi egula nje ithina sonke la yonke into leyenzakala ekhaya uzasho umamkhulu phela athi angazi ukuthi la ekhaya phela sibangani kubangwani into ekanjalo mhlambe yize zonke lezi zinto ezistressa obaba uMsamseleku egcine seshaya ngama minor stroke nje bafowethu. uMayeni ke ngimzwa ke mina ethi umuntu angaze aguliswe into yakhe ukhuluma ngayo leka number 5 bafethu mhlambe angazi ukuthi ucabanga ukuthi uzinikeza umthalo omningi kakhulu usunzima kuyena manje sezoshishaya ngama stroke ngoba uthi umuntu sengaza agule nje aguliswe into yakhe yabo. Uyabuza ke kumamkhulu ungakanani ke lo wife number 5 amchazele ukuthi hayi intombi nje ingane encane bakithi uMonuzi abahleke nje on that particular I don't know if it's dinner or lunch into kanjalo bafethu ba discuss udaba luka number 5 ke uyasho uMayeni ukuthi ubaba uMsamseleku uguliswa izenzo zakhe uyambona nje she's not budging uMayeni bafethu uze kube neparty lathe khona indoda yabo umisigula ingalingi nje ize kuyena izofuna ukuneswa uthi indoda yabo indoda yabo mangabe isigula ingaliki ize kumina ke izofuna ukuneswa of which uyamuza ukuthi akayingeni kwakungena bafowethu bayamazisa abambize bam-update lokhu nalokhu ugirl udlalela le kude akafuni nakuyazi nje into ekanjalo kodwa ke bamchazelile ngomakhwela ukuthi intombi esasencane uyashoka ukuthi hayi izona lezi zinto ezigulisa baba uMsamseleku uthi nanga umuntu ezogulela enganeni encane uyayibona leyo nto. It's a pity of Makhwela ngiyambona pha kuma diary sessions she cried when she described ke ukuthi ke ayi ube nayo uMsamseleku akazange ambone nje engumuntu ogulayo ubonisa ukuthi anything can happen, you know, ube healthy right. She even cried ngibonile kunabantu abathi hayibo uMakhwela ngokufika izolo nje girl uzokhalisa uMsamseleku ufika izolo. I mean guys ngenzeka phethu ufika izolo khona simbona mhlambe kudala bephila bonke we can never know, you know what I mean. Ikhalile intombazane Nkosi yami ngokugula sibonile lapha na besnika naye beyongena naye esibhedlela kumama mkhulu kwasho ukuthi khona uMakhumalo ozayo kwafanele baphuma ama-1-1 lapha so that uMakhumalo does not realize ukuthi ke bekukhona uMakhwela baphuma kumamkhulu ehamba yedwa uMakhwela ehamba yedwa kanti kungena uMakhumalo kuningi nje lapha nabafowethu kodwa ke i-meeting kaMamkhulu noMayeni bebe ekhuluma ke ngalo lolo daba ke lo meeting eyabanjwa ngamakhosikazi engekho uMayeni wam-update ke wasemchazela nokuthi ngathi kuzoba nomsebenzi okumele ube khona phela lapha ekhaya. I think wabo uMsamseleku umela introduce ke uMakhwela emndenini into ekanjalo kusho ukuthi kuzoba khona umsebenzi okumele wenziwe. Uzwakala uMayeni ethi hayi abawenze
Angithi ngitshela ngathi uqhalanisa nayo yonke into abayenzayo. Engathi nje uzovela athi ngizobe ngingekho na kunomsebenzi. Engathi umamkhulu uthi kuzokumele ube khona phela Ntombi ngoba kuzoba nomsebenzi, and they will have to quickly accept umakhwela bakithi. Kanti manje ke iyaphi le ndaba omhlambe isiba nje ukugula kababa uMsamseleka ukuthi abahlanganise nomakhwela. Ukubatshela sibonile bese batshelile, but they haven't met her, you know. That's why she had to sneak like that into hospital. Ke manje ke lo msebenzi mase kumele wenze ushuthi ubaba uMsamseleka kumephola umsebenzi waqala nje ukuthi amake sure ukuthi bayamitha kumakhwela. Mase bemmithile ushuthi uzokwenziwa ke lo msebenzi ke inkosi yami. Sibona ke bekhuluma futhi nangodaba lokaMpumelelo. Angithi sikhuluma ngomamkhulu noma yeni. Ukhuluma ngalo leyadaba abake bangathi bayaxabanela laphana ku-meeting yaqala le yabakhona bebheka uThando noSithembu, babebuka uMpumelelo ekhuluma ke ngokuthi ke intombi into azoyithatha yakwacele. This is what they touched as well. Ebuza ke umamkhulu ukuthi uzizwa njani uma yeni ngodaba lokaMpumelelo njengoba ke I think ukhulunywa ngayo yonke le ndaba kaMacele obezithathwa nguMpumelelo. Uzwakala uma yeni ethi indaba yama-girlfriend kaMpumelelo akayingeni nje, ozoqoma uMpumelelo ozomzalela nje uzobona ukuthi uyenza kanjani ngoba yena akayingeni nje indaba yama-girlfriend kaMpumelelo, because uMpumelelo is just like father like son. That's what she says. Uthi angithi bayabona nabo ukuthi njani lo muntu like father like son. Angifuni nje kwakungena into kanjani eyomjolo kaMpumelelo. I think it annoys her ngendlela yokuthi ubona nje uMsamseleka endodaneni yakhe, ngoba imisebenzi kaMpumelelo iyafana ncamashi nekababa wakhe bafowethu. Okuyona into esengabona ukuthi uma yeni ithanda ukumbhora even that usewathi anginandaba ukuthi uzothatha ke kaCele noma uzothatha kaNgwabe noma uzothatha kaKhuma. Yena nje akafuni nakuyazi, because intombi into le kwakuthiwe ngiyakaCele. Wayibonile phela uma yena umamkhulu engathi ubabazi ukuthi hayibo kuthiwa ngwakaCele lo mntana into ekanjalo bafowethu. I think they discussed that part kulaphana kudina yabo njengoba behleli ke bafowethu. Uma yeni bengicabanga ukuthi bazoyixabanela leyo. Ithe mayisuka nje umamkhulu eyithasha ngathi ayikuzovele kwenzakala okunye nje, omunye umuntu avela asho something komunye umuntu kungasabe mnandi, bezikhiphile kahle beyodiscuss udaba lukababa uMsamseleka kanti lutho. I think bebodwa nje bayezwana, kodwa mase kukhona ubaba uMsamseleka kuba khona ukuthi omunye abheke ukuthi uma ekhuluma nendoda ukhuluma kanjani futhi nje nalo uma ekhuluma. I think so, because I saw them they are meeting going well. Ongaka ukuthi kube kukhona ubaba uMsamseleka lapha leya meeting ibingeke ihambe kahle ngoba uma yeni ubezoclasha noma uMsamseleka amgxeke ngalokho nalokho, bese umamkhulu yena uthatha isayidi likababakhe avela akhulumela ubabakhe, kuvele kube nzima, you know. But bebabili nje ngibone i-meeting yabihambe kahle. Nodaba lakaMpumelelo noMacele akayizange ke injani ingathi iyabangena phakathi. They discussed basukuma ke bahamba. Ushuthi umamkhulu ubethatha isinqumo sokuthi kungcono ayohlangana noma yeni update ukuthi ke yahamba kanjani i-meeting nokuthi babekhuluma ngani. But again she continues to sound like she's not budging. Nalo msebenzi ukuthi uzobe introduce uMakhwela, I don't see her being there. Like she is so difficult. Angimazi girl. She is just playing hard to get. She is very difficult in everything. Ethi uMsamseleka ungathi nje ukhathele akafuni nakwazi nje uzitshela ukuthi ngisekhaya ngiyaresta ngishawa umoya ngiphuma kweza kaMseleka angifuni lutho nje olungihlanganisayo. Angazi bafethu. Ishuvo la comment section, like video, subscribe, share. Khumbule sizobonana futhi kwenye video elandelayo. Bye.